Kanjani ndo? Bethu awenze phela usheshe ndo lapha samsobhala umjida wakho. Ya, bethu ngiyalibona ibridge la. Ah, okay ndo. Uzamphamisa inyawo ke shosho. Yebo. Wenza njani ndoda ngihleli ebridge bethu ngubunje. Uzoqhamuka. Uya ngubuni mina baba. Okay. Shesha please. Hello West Coast Bo. Okay sengiyabona wena. Buka ngeke sibilima ngoba la ngingena ntombi nyandoda ngiyasineka-ke lapho kade ngilindile Yena takubuya ingoma voicemail ngiyafona la. but nawe yazi ngiyafika kule ndawo usaphasa nento engaka Baba umhlaba uyashintsha angimiwe kaqhutshwa kanempilo. Umsebenzi yabonakala bho shuthi ngalazi yabo vele Ya njengoba nje kusawumele kusetshenzwe nakhona la. usho nje Ya kumele kusetshenzwe. boy kodwa manje waphela nje ngiphethe umshini owodwa lana Nginentwana engiphethe la ngikamjone engaba nawo connection ngoba yona ngiphila nayo kule ndawo. Okay ashuthi kumnandi ke mfethu Ya samele ngibone. avele sekuyona nje manje singabe sisapolice amaseko Ufika nje sifuna amambala. asiyakhona but nawe yangadwa ngoba siyajwayela asi siyangakuphi Ingaphi nje. Ngazovana la. Yole baba. Amadoda Hamba kanjani? ayamba ukungena line. Okay phela wenga. ayi mina sengihleli Usho nje lokhu tamba nawo ba. Ufika labantu engingabazi. Njengoba nomlomo. Ngoyinkani ngicela ngayichaza. awukhulumi bafike manje Ugwalo. Utepa. Igama. Ngokumlanda ke ngimlandele kwelasengoko. Kwelasengoko lo mjide ngihamba naye. Ya umuntu nje basize kwena sifuna umfundisa indawo. Ufuna ukwazi indawo manje bethu nami umuntu wokufika la khona njengowakhona. Ya. Manje mfethu usuka le ngokusiphatheleni nawe phela. Usho umshiyathi ke thina. ayibethu nami ngilo mkhakha lo yabo yangibekwa yona ya inhlambi yasho khona bethu yabo bethu khona ngiphethe udala wafo kodwa manje kube bengazi yabo sothi xaxa bethu bengizophatha bethu uthi xaxa manje ngathi ubona phela umshini odwa bethu nginawo Ifethe inkinga mina nobafazwana. Mina inkinga lezi sibhamu ngafika la class ithathe yabo. awukanti khona vele ibhamela ekhaya mjidi Khona la ekhaya bethu Kanjani? bethu ngumzi mjidi uthi ibhamu ikhona vele ekhaya La ekhaya sininga phela ibhasi. Sawina bafethu mana ngazi ukuthini mfethu akungabikho kusasa vele umjida samgenela akuleyo somngenele sho. Sasa madoda nishayise mina. ayikhazini mfethu Mhlawumbe ngabo 12 bose ushaya u1 shaya. okay kamnandi boy God has a plan for every human or animal living on the earth. One of life's great gifts God gave was a gift to create life. Ngomile baba for lokhu thando lakho nokungedala ngesifaniso sakho. Inhliziyo yami yonke impilo yami besezandleni zomdali wami. Inhliziyo yami yonke impilo yami besezandleni zomdali wami. Hey, let's take it to church. That's so great.
Showa. Hamba kanjani? Ngicela nitholile lento. Nitholile? Hayi kuhleke ndoda. Sofika ngizokuvala lapha. Show. Ngithole ngempela. Hey baba. Usipicala na embubeni ndoda lakho yebo leshabathi. Ya shesha apha nama ngina edana. Awunanga nomthoda walo. Ndio. Umuntu kunamathemba Hayi nasi. Eka manje manje umfike. Ngayithenga kodwa madoda. Hayi phela na. Yo. Okay. Kwenzakalani? Inkunzi? Nini? Ulikhashana nje bembambile baphuthe isamba zonke la. Ayo, banyakhala. Father, I'm truly thankful for the love, the knowledge, the wisdom, and the Awuphuthume manje la konke esiyenzekile la mfethu. Sebe bamba inkunzi la phuthuma mfethu. Yo. Ya manje. Sure. Oh, wenza lento nje. Manje kuyinto esifike la. Mama wenza lento. Ibhamu la mfethu. Manje na zikhe. Ayikhona ispect bo. Athi mbo. Hayi, Wena umshini. Asikho sinyo spect. Khona na spect. Hayi madoda, hayi mina ngifaka madoda. Hayi. Ngoba yini? Ngoba yini madoda? Hayi, ufuna madoda. Hayi. Sapata peli sizwe sakho Sapata peli sizwe sakho Sewe benura Ahlangane naye embubeni. So,
mfethu. Athi wayekhona lo mjinto lo lapha. Ujulikela lapha bajinto. Aphumelelanga phela yazi. Afolo wasibona. Izokho mfethu. Abekho le grocer vele nayo. Okay lungise nabanye ke babalekile. Ke ngihlasele phuthuma embubeni njengamanje. Isihluke singaka unembeza usekho baba safaza pheli isizwe yini baba yini ngosi sewale ngila ngahluleka
life great gifts God gave was a gift to create life ngomile baba for lokhu thando lakho nokungedala ngesipaniso sakho inhliziyo yami yonke impilo yami esezandleni zomdali wami inhliziyo yami yonke impilo yami esezandleni zomdali wami hey let's take it to church. That's so great.